Yana yakwe. Betha. Awu ngokugqonqa nje kanye ngesando usungaze ungibophisele leyo nto, into encane kanjena, into encane kanjena, ngokugqonqa nje amazinyo nakhona kwaphuma amazinyo amabili, akusikho ukuthi aphume onke. Ngigqonqe nje kanye kwaphuma amazinyo amabili, umlomo uthe ukudumba kancane. Nkosi yenkantolo. Nkosi yenkantolo iyabuza lapho ukuthi kuthini ukuyiphawulela kwami mayelana necala engivulelwe lona lokusebenzisa ukushaya ngokwesando. Cha, Nkosi yenkantolo, ngithi angilubeke lucace lolu daba lolu ukuthi mina lo muntu lona kahle kahle bengingakayitholi into yokumshaya. Shuthi umuntu obengakashayeki ngoba isando siphukele kuye. Uyabona Nkosi enkantolo ukuthi nje ukuba bekuyisando sangempela besingesiphuka, bekuyisandwana nje leya nto leyana, bekuyisandwana into nje nami engivele ngayicosha ebiseduze, ngashaya kabili kathathu kwavele kwaphuka-ke. Ngiyilapho-ke ngibe sengithatha khona ucelemba, nakhona ngithe uma ngithi nje bhaqa bhaqa nginikeze iy'mpama, nawo wavele waphuka ucelemba wagoba. Ngibeke lapho-ke senkosi enkantolo-ke sengithatha-ke isagila-ke ngoba phela yonke into engithi ngiyayisebenzisa iyaphuka, yonke into engithi ngiyayisebenzisa iyaphuka. Mina bengingakayitholi kahle kahle into yokumshaya lo muntu. Ngithe ngiyamshaya ngesando sanqamukela ekhanda, ngathi ngiyamshaya ngocelemba waphuka nawo wagoba. Ngase ngiphoqeleka ukuthi ngithathe isagila. Engithe naso mangithi ngithi kabili kathathu kwathi phohlo naso savele sayigobela sayinqamukela. Lo muntu kahle kahle mina bengingakamshayi. Ngokweqiniso nje nkosi yenkantolo bengingakamshayi nje impela bengingakamshayi, bengisathi ngifuna into yokumshaya. Naye uyazi uwufakazi. Yes, I knew it. It's gonna hurt. It's gonna be difficult, but we're gonna run. We're gonna keep on moving. Left, right, left, right.